wena ma eduze wa obani laba bazalwane abanja abazalwane bangabi kodwa lo unjani uboshwe kuphi elaphi waqala nini ukushunyezwa lo kodwa usanjani loke kodwa bahleli bandani kodwa lo unjani lo unjani hey ubhala amavesi manjinezo bazalwane ngifuna silungiseni namhlanje indaba yethu noJesu nokuboshwa nokukhululwa amen umfalo njalo uthi bakwenza bani uNkulunkulu njengoba njengani kodwa kanjani siphinde sibe nohlobo uyabona usibuka sifaka uthaba kanjani lo ungcono uboshwe ngakephi ngaphansi how much more lo uboshiwe yena ngalaphi ngaphansi lo kodwa lo wena umbona njani ukuthi nesuthe njani enhle kanti iphakathi lakhe njani liboshiwe yaze buhlungu indaba uyabona gogo lo uboshwe ngaphansi lo uboshwe ngaphakathi now fanele abazalwane bobabili sibenze njani bakhululwe bobanjani bobabili ngoba impilo yabo noma ingafani kodwa baboshwe boyithuka fana ngicela livale ikeyboard bafethu ngiyacela namhlanje ngifuna ikeyboard ngifuna sikhulume nabo nje basila ephasikeni singabazalwane sonke ngithi uyayiwe ekhaya koko mawungafika usifike ekhaya sesishuka la sesihambe sisho ngelimi usifike ekhaya uyabona ukuthi uJesu samamukela kodwa siyakhululwa inkululeko ayikanjani ayikabikho siboshwe abanye baboshwe enyameni ngoba imali abanjani abanayo futhi bahlupheka ngempela bayanikela kodwa abaphumeleli banembuzo ukuthi why ikhipho kweshumi sebeze bayeka balukhipho kweshumi becabanga ukuthi impumelelo iseshumini bagodla ishumi bathi ishumi angiyikhiphanga kule nyanga ngenxa yekweletu bacabanga ukuthi ikweletu sibanjwe yishumi yini inkinga yabo baboshwe besho ngeyilimi baboshwe bethandaza baboshwe besiludla kodwa enze sure amadimoni akababophe sebekholwa abakholwe bona kodwa sibafasoza Nkosi Ezwe mawufika ekhaya bazalwane ngikhuluma iqiniso ngiphambi kaMngcwele namhlanje ngifuna gogo sihlanze yonke into yokukholwa namhlanje manje kuseni ukuze ibandla liphumele njani likhululiwe enya
enyameni nasemphefumulweni. Uyasiza ngani ukukhoza kwabazalwane kodwa beboshiwe bakhala zonke insuku umthandazo wabo ukuthi Nkosi ngicela imali. Uyabona bacela imali kuNkulunkulu kodwa bayicela inkululeko. Baba ngicela imali, baba ngicela umthandelo, umshado, baba ngicela imoto enkulu, abayicela inkululeko. Ngoba once wakhululwa nje uzokhonza uNkulunkulu ungaboshiwe. Yila uzokala khona behlapha umbona uNkulunkulu ngoba awukwazi ukuthi ukhonze uNkulunkulu wabukhala uboshiwe. Uzophela ukuboshwa ungambheki uNkulunkulu. Wembona mayihlupheka ukhala ngenhlupheko njalo. Akakhali uNkulunkulu ethi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungifile ukukholwa. Ngikhululiwe emthethweni wesono nasithethweni wokufa. Engayinakanga imali imlandela. Leli vesi ethi impela okuhle nomusa kuyakulandela. Akukulandela ungazange umazi yena okuqala. Funa wazi yena okuqala ngoba iBhayibheli lithi funani kuqala. Alisho funani kuqala imali. Alisho funani umshado. Lithi funani kuqala umbuso. Bese kuthi yonke lento oyifunayo ilethwe. Athi-ke lo muntu afithi impela okuhle. Yabona okuhle nani okuhle nani okuhle nani wenze njani awubheka ngimphefula okuhle ngizokulandela nini usuku olodwa ithwembe ukulandela nini yabona sifuna into eyinotenzayo siyeke ukufuna umbuso ukuze lezi zinto esiyidinga usenze njani yabo akuthike nokusesifunda amabhayibheli kakhulu thina senze njani sifunani umbuso embusweni sotshela yonke into efuneka ezulwini ukuthi umuntu wasezulwini uphila kanje sambe ngokusho ukaNkulunkulu bese uNkulunkulu acabanga ukuthi lo muntu ophila njengami uyaphoqeka ukuthi noma singasithandi kumnika izinto asethe siyomnika ngoba akatholakale lona akatholakale nomona akatholalelwa utholakale esendaweni yami engifuna njalo ephambukile ukhithile entabulukweni uyolungisa umphefumulo wakhe ngoba ufuna ethempelini hlezi kuclean. Amen. Bathalete sikhuluma yebo nalisi. Amen. Sifuna kukhuluma wani manje baba ngifuna sikhulume ebusheni sikhulume baba ebudaleni ibabeni ya sikhulume ebusalukazini ngifuna sikhulume entombini kusho uSunday school ke seyo zora la Ninendo enhlupha sengaqala ngithi ngiyashubana akuvumi ngikhuluma into eningi kuthi angikhulume yona iyasaka baba eClermont nani ngikhuluma ngomama kakhulu ngasi ngithi amantombazana akhona kanene angabathola abantwana awasuku Everything that I do was kind of so. I'm going to go to the because I'm saying, in Tonzela, and then, Nikawa Mutina man, I go to Chola Manche, Nisobuya, Nigga Peta Mapamus. I get to Mundo on that Chola, Pamusa, and I'm told. Babuza bangaphambi kwakho ngalokhuluma namhlanje buza abantu abangaphambi kwakho abaqala indlela balalwa isikhathi sawo singashaya bangena emshadweni ongarejistiwe babuye nani inkokhelo yabo ibe yini iba amabhamuza mangabanga amabhamuza ulahleka izinto ezazifishwe uNkulunkulu ubona ebethemba uNkulunkulu wafisha igolide lakhe kubo kwangena igebengu zatshontsha sivumelene nabo ladliwa igolide lalinyazwa bekhona mabevuka lapho bagijima kuwo mama befundisa beyintethelelo uNkulunkulu wabathethe kodwa ibhamuza labakhona
legolide lalahleka. Nangizwa abantu abasha. Ngithi mina masishumayela sithi valani la ngezandla. Sisho ukuthi nangemvelo imvelo intombi yayingawavula amathanga. Ivulela umfana ngoba kwakubalekela ukulimala kwentombazana. Ngoba akwangafanele intombazana njani ilimale ngoba intombazana kwafanele iyongena emshadweni. Ingene engekuntombi babo kuphelele. Kukikizwe ekhaya kuthathulelwa intombi. Hayi le ntombi intombi. Ngikhuluma imvelo lento esiyivimbayo mantombazana. Ngibangelela abafana. Uma umfana efika kuwena ekhona ethi uyakuthanda ufuna uthando la esontweni. Mtshele uthi uyahlanya la ekhaya. Kunjani? Ungathi ngikholwa kahle ngangibheka uJesu. Uzongesela la esontweni. Sisebenza sikaSatha. Ufuna ukulimaza ifuture yakho ngoba eyakhe uyilimazile. Amen. Unufane nawe. Kodwa yini ngikhuluma ngayo? Ulandwa ungashathile uzokhona. Inkokhelo yawo yonke njani ikho. Lalela ngiyinqophela. Ngoba siyakhuluma abantu manje akithi. Akekho liyezwa kodwa kwakhe umuntu. Ubani insizwa enomntwana eyakuthola ingakakholwa ke. Isungu. Ozalo sama. Ngicela intombi ethola umntwana ingakholwa. Sizeni basikale. Siyaya ekudeliverisha umuntu unengane ibalamdela singato wa oza usamukhya lethi ngeza ungalinge ukucabanga ukuthi Oza singakwenza one ingane yakho akuzuzama yakazama ingane yakho ntana ngaka umente wena ngaba mdleke ake sithi ke umntana yafanekisa la hamba ushade nalokho uzale ngane ngaba yaba wena uzale ngane ngaba uzoshada noba nalo sisake seniyazala ke nobabi uNkulunkulu ngusisa ngabantwana abayithu angithi lo wakho umletha la kulo sisi lo sisi uze nowakhe la kulo mshado right now ngoba nendaba uze kulo mshado la angithi lengane yakho ngoba akayizali ubuka kanjani makudliwa la ekhaya ubuka ubani isigcina ilengane le yangaphandle uyamso eyangabantu yabani lokama nje elithi ngingathi ngilengane kuthiwa yangekuphi igama layo eyanga uyayibona ngani ukuthi ithwele usisi labazali abazali ababephethe ngubethulu manje lengane seyibizwa ngegama engelona kuthiwa ingane yangaphakathi kodwa izalwa uyena ngaphakathi uthi angishumayele koko namhlanje lengane sinazo nala esontweni zingane zangaphandle kodwa zizalwa obaba bangaphakathi lengane zithole isikalekiso sikababa noma ngoba ubaba noma ungena emshadweni engakaregister
sisi ufika neyakhe nayo yangaphandle. Ngikhuluma-ke manje, ngikhuluma emvelweni, ngikhuluma ekukholweni ngoba ngifuna siyinkobe siyise ekukholweni. Naba-ke sebeshadile, lo ma evuka ekuseni ingane yakhe esikoleni fanele igqoke kahle. Uzokwenza njani? Uzotshela lo? Uzonjani? Uzoya kuwona. Uzonjani? Uzoya kuwona eceleni. Eceleni ba uyabona ukuthi ukukholwa kuyena sekuqala ukuba kude kuyahleka ngoba useqala manje ukushayida ukawujiya emva kwamngakhe akasathembeki kumngakhe ngoba uyazi ukuthi meke wakhuluma indaba yengane kumngakhe uzoqatwana lekhaya. Kodwa sisindisiwe siqokelwe isono kodwa la ekhaya sesiyaxabanisa uba ngengane yangapha. Nayi ingane bashadile-ke phela bobabili, nasi ingane zangaphandle zombili bangena nazo kuphi? Zaqala-ke manje inkinga zokuhola amaholo abo abawenze badla manje izinto zangaphandle. Leli gama langaphandle seliyabalandela ngoba ingane bayithe ingane yakuphi? Nabo-ke izinto zangaphandle nasi uyabona ukuthi bayakholwa ukuthi izinto zangaphandle nasi. Lo useqala ukutshontsha, untshontsela umama. lo futhi uma efuna lo baba wengane yakhe akakwazi ukumtshela ngoba lo uzothi uzobiza lo baba isafona le mboda yakho. Mina le ngisho babujula ngifuna madoda sisize labazalwane omagogo asikhulumeni namhlanje. Iy'ngane ziphume zikhululekile, akakhona umuntu obizwa ngomuntu ongaphandle. Sesiyakholwa-ke manje sindisiwe, sifuna ukuthi singobani masesila, sifuna igama lethu elisha njengoba sizelwe-ke thina sizalwe ngaphandle. Igama lethu elisha-ke lithi uyabezwa ukuthi lo mntwana alinjani uqinisile funa livele ukuthi la bantu-ke bona bathiwa bazele bano-3 futhi abazelwe babazele nabo la bazala iy'ngane zithathu futhi ley'ngane ney'bonge njani. Kodwa umshado walo baba ophana ukuthi ube ngilingase ngawe lo mama, umshado walo baba usumunye benalo mama umambudu umniswe ukuthi ubaba uthi ekuhambeni kwakhe wahamba wangabudede ngobusha bakhe. Now uvula iy'thelo zani manje zobusha kusho noma sengisindiswa ngifuna lapho noma sengisindisiwe-ke manje sindisiwe phela manje ko angingabe ngisana mambishophu la ngiyohlambula ukuthi umyeni wami engihlupha ngoba siyakholwa sobabili kodwa ziyavela lezinto ukuthi ukhona umsindo obakhona. Sekukholwa abantu benjani besindisiwe ubanga ley'ngane ezizalwa yilaba bezizala engakholweni emdedengweni inyama yabo yabavukela bayilalela balala base bekhola amaholo. Ikholo labo balithole-ke manje bangene nalo ekukholweni bazosizwa kanjani? Yakhulendo nabo phela baphethe amabhayibheli kodwa banjani? Baboshwe beshumayela, baboshwe bethandaza, baboshwe befundisa, baboshwe nazi ingane abazele zingane. How much more uzoyizala la esontweni? Awumtshela-ke mzalwane uyizele-ke baba usindisiwe yazo uzalisa usisi usindisiwe ngezi wavele wasindisa usisi baba owamzalisa nangu esontweni. Nawe usindisiwe nangu uyashumana la uyabongeza loshumana ngiyabonga ukuthi izono hlukene naso kodwa ingane yakhe uhleli phansi nje ulaletha ibu uhlukene nalesono othi ingane ibothi njani ayigoki ngizogqoka kanjani phela ngoba nangesontweni nangu umkakhe la nayi intombi la uzoxoxa kanjani ngoba umkakhe uyazi ukuthi kwakuyintombi yakhe bazali yazalikhulu into esiyikhulumayo kodwa sifuna ukubadiliva kula mabhandishi
awubeni baba Sashmayele. Kuphela ivesi. nazo noma ikhophi verse uthi wena qondisa uthi basibone isono kuyasibona nasendulo sasiphila nanga ilokishile nje ithi baba inkokhelo yezolo ingane yakhala izokusa baba nangu nkosikazi wami la uphethe yakhe nale baba nangu ubishop lo uthi baba iloku izongiphuthela kani nangu bendumiso la uloku engibhekile ukukhonza kwami kwenza kube njani hey Şöyle pasma tamam sıkılmıştım bak. Bak. Ses yakaladım. Sultan kalama babi. Kok. Baba yazi ukuthi asifele sikhulule ngempela. Sifuna ukubona uhamba noNkulunkulu ngendlela engazibona ngayo. Isitha izinto sasibophe ngazo ngemuva nangemicabango yakho owicabanga izinto ezidlule zangemuva siyasigaqa manje ngegama likaJesu. You are free. You are free. You are free. Hallelujah. Hey, there. Some more. Right now. Sithini go. Senzenja silubeka kanje nabo abantu abasha abakazama kodwa abawathanda amadoda bawathanda sebesimishi. Iyona nto hayibo kanti ngiyazana ngishona. Yendo ila emshweni yakho. Baze bathatha amafoni bangene kuma-Facebook bexoxa namadoda kuma-Facebook engangathi ayakholwa ibabahede ngoba benza ubungani bomfana kuze bamothe hayi ngoba kutheni bayotha bothela ukuthi bashade kusasa kodwa aqale kwenziwe njani kuyothini mawotha uzosinda kanjani Bana labo baba kakhuluma iqiniso. Yabona lokho basebantu bonke. Linda lomlilo. Wazwashisa umlilo. Abanye badivosile bashiya imndeni yabo. Izingane zabo nazi ngemuva. Sifuna amafa. Badivosile manje bashiya imizi yabo abanye. Babaleke bawuhlala emathekweni emafletini. Babaleka nezingane nazi sifuna imali. Ya mawangizala uqala yabo. Awuzongadlala le time mina. Oka time leli lifika wena masinawe sobabili. Lazoshada nawo. Aliyongijwayeli kabi mina. Lesonto yathi lesonto lesonto. Ngifake oka. Amen. Kusho nekhumusha. Lisho kwenu sinisiwe ukukholwa kahle emzalo le uyathandaza uJesu uyinkosi uJesu namandla nanga nazi izinto zaka Facebook ziyakulandela. Losisa kancane nje uzosinda kanjani mawunje kulesi sifo esangena kusona thina asifune umuntu ozongena ngoba inhlungu yakhona inzima hayibuhlungu ungathanda uhleli nomyeni wakho nihleli lapha kwakho angazi kwakho noma khona i-swimming pool nisahleli isihlalo sesitalane eside singaninabile nobabili nithe nithathe usilazi izolo usobadla ubenza imangaliso ivele nje ku-ifoni ingane baba sishodelwa ukudla leka and isho inoma wayo shodelwa ukudla baba uthekela abantu uhleli nobona uyasonda futhi ushumayela uzothina umkakho mase ushumayela le ngane le ngale ugijimisa imali uyisaya kuyona ngoba ingane kaba nala ikhaya futhi uwondla le ngane zikaba uyabona ukuthi ingozi le ngane ezifunayo zifuna esibuya kuzona hey azazi esenze njalo le ungabazazi uthini
zifuna ukuzwela uyabona ke bekwahamba wayozwela uzoqala phansi uthatha ibanga elide lokuya emshadweni ngoba usazoqala ke uzizwele leyo ingane ke mayifuna ukwenza into ethanda ukwenza iyenzelela kuwena and lo bhuti lo okuzalisile into yokuqala uyakubona ukuthi ingane ichithela kuwena ingcolisela kuwena futhi usuqala ukwenza njani lo bhuti into yokuqala azoyenza uzobona abantu abafake ikete ngathi sithe ngoba wena vele ususisa umntana and uyasibona nawe ukuthi ususisa njani ya umuntu ohlezebelethwa ingane esishuzelana nengane awusanaki uyazi uzumbona asazi nani ngempela ngoba usezene and lo bhuti uyakuthi ngingashada kanjani sikhathi siyalenga ngala kuve kade ngelisa impela lithalele uphoshiwe futhi manje uyabuka lo bhuti ukuthi ngashada nalobu uzothi ngishada na ungcono nje abe uma wengane yabantu utshontshe uthatha ikusasa likabantu lingakanjani mase ufika khona emshadweni into zakho sezisele ngemuva so ukhala zonke insuku ufuna umambishop ngozambulo umyeni wami njalo umyeni wami uyahlupha naye ngoba wazalisa iy'ngane zabantu akumama wazalisa iy'ngane zabantu bethi bayajabula yabona ujabula uyibona lento kozobaba yokumana ngaphasi kwesikolo yabona nje ubume ngaphasi kwesikolo nje nikhulumela phansi nibiza amagama amakhulu uyabona amagama nanibizana ngawo ngale amakhulu mase kufika la alikho lelo gama ma umuntu afuna insipho ethi ufuna insipho yokuwasha into insipho yokuwasha njalo nje njalo nje mina kufanele ngikhiphe imali ekhaya imali nokuqasha ukuthi belingane sifuna imali lapha so sinda kanjani kulezi zinto sikhuluma kahle into likho amapapasi afuna isonto nesonto yakolo usilisiwe usasile ukudla thatha indabeni naza naka ama message athi please call ama-pampers okay ufuna ibhayibheli bazalwane uPaul umpostoli kaKristu ngeke usalifu uqala ukondla ungakawondli uyofika ekondleni uyobunjani umfana wami engijwayele ukuxoxa naye umfana wami nje engijwayele ukuxoxa naye athi baba inzima lento uyazi baba sasinganakile ukhulume ngisanda kubona ewaphethe umfana wami ewaphethe ngithi nembayo yabona imbuzi malanga yayishaye yabo yayishaye into zayo le ishaye itayele osisi laba bahalayo bayibuka uthi uyabona ukuthi ngingangani ngoba imbuzi malanga iyazithanda ayethanda ayethanda lo mfana wami uyayithanda ivele sifike intombi lakhe sisifuke bazalwane angimazi wayeyithathaphi inamba yentombazane ngoba yayinoma ihleli lapha ena usenayo inamba angimazi ukuthi wenza kanjani angimazi wenza baba kwakuyinkunzi malanga kodwa
manje mayesefola uyasho uthi yeba ngayitholi wejisi yami uyazi baba angisakutholi ukuphumula imali nemali efikayo kufanele idlule iphele naba baba uyakhumbula inambo eningi uyathenga izolo ubaba umbuzo wami uthi-ke mayeshada mhlawumbe ushada-ke mhlawumbe angimazi unengane engaba ake sithi usikisi uyafanekisa ake sithi usikisi ingane zami labo sisi bahlukene baka useyashada-ke nalo sisi njoba eshada nalo sisi lo sikisi lo ley'ngane Yenkantolo. zanga Yenkantolo yabo uzothi besuka labo ma bayephi Enkantolo. bayaboma Isondlo. uthanda noma kanjani Akathanda. othi imali uzoyikhipha phi wazovelelwa kwenkosikazi ozoshadana nobhutile welazi usisi kodwa-ke bogogo-ke singameluleka kanjani nonkosikazi ozoshadana nobhuti ngoba unkosikazi manje ovele enkosini nabo nabanye bakhona banga lento engikhuluma bayangizwa bayo naba-ke bakhona bana sibasiza kanjani kulezi zinto yini hloni wena eyaqala yagcina siswami njengoba ukholwe wakholwa kuze kube manje asikaze sizwe kuphula asikaze sizwe lutho yini lento ekufihlayo wena uhambi la emhlabeni lakho khona abanye abantu yini wena lento ekwenza uphephe ngalolu hlobo njengentombazane-ke unanga amantombazane akulalela ngoba uyahlangana nakamzinkosi konze African gospel nakuthathe gospel umzinkosi so wafika ukhonza uNkulunkulu ngesiminya sizwa yini siyaxoxa kithi konke ivesi mawuthanda solivula nali khona nelami khona mawuthanda ufuna ivesi mawuthanda ukhulume bekhulumayo lokho okukhulumayo nangu gogo ngifuna bazana senze njani njengamanje ngifuna siphiliswe enyameni nyangi amene emphefumulweni bese kuthi enkonzweni ka2 sesishona khona sesiya kwesigamoya njengamanje khona abantu abasivakashele kule ndlu bafuna ukusizakala nabo ake bathole ukusizakala ngoba kade kwashunyethwa hayi zilungile ake sixoxe-ke manje nazi-ke nibuzeke baza uma ume lapha ufuna ukubuza unelungelo ubuze uzophendulwa kodwa ungabuzi bazane bakubheke ngathi leyo pithiwo siyakholwa sibisiwe thina yesu mntana Amen, ngiyabingelela baba noma egameni likaJesu. Amen. Into eyangisiza kwasekhuleni kwami inye igama lenkosi sambe kanje na imali ya i1 ukuziceba nje ukuthi makuvuka isono enyameni yami noma emoyeni wami ngiyozihlambulula and angikozihlambulula ngoba naku sengize ngaphatha ngesandla uthi kuseza nje ngigijime nangoma bishop uyazi ngithi mase ku1 2 3 4 bese engiyala ngalo kangiyala ngako sikhuleke makubiza ukuthi ngifaste ngingene kwi-fasting ngiphila leyo mpilo nje iyona futhi engisiza endleleni yo amen uyabuza ugogo uthi abafana bayashela yini ngiyintombazana bazalwane amen futhi ngine-glory nje ngemuhle bangishela gogo futhi kuyenzeka omunye angishele ngibona ukuthi hey ngiyamthanda ngempela lo muntu angizumtshela yena ngizomtshela lento engiyiphilayo kodwa mangifika ngumabishop ekhuluma iqiniso linjengoba linje
kusho ukuthi iphakathi lakho kusuke selihlukile Send for me. manje inyama wayifundisa ukuthi awuthini Amen. yokuthi uyageza Ngiyageza baba. Sizogeza. ngicela intombi engibikeza ukusubuzo ima kanjani nanelisekele ntombi ongakhuluma nesiya phambisana sakho la ukhona amen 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 usihlalo munye sicela sibuze la kusihlalo mina usihlalo nombani bazalwane ufuna ukubuza umuntu lusho entombeni azikho intombi efuna ukubuza mhlawumbe ngingambuza entombi suyakwenze njani wena njengentombazane ufike la ekukholweni usiniswe kahle sithi siyakubona kade uphila indlela emnandi yokukholwa ubuke kahle ubonakale sowuyizo uphakathi yini lento sike seyisukile kuwe Kukhona mhlambe baba suke sekungenile. kusho awukwazi ukushintsha ingekho into engene kuwe Yebo. kusho masibona intombazane seyiphiliswe ikholo ekade ingaliphili ngoba izwe libonakala ngalapho ngaphandle Yebo. kusho ukuthi lento hlodi ephakathi ekulimazile yokuthanda akayi lo kuyosho ukuthi sengingenwe Abanganje. ngoba kuyenzeka singenwe sinojesu akusho ukuthi masinojesu asingenwa Haya kuhle.